Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bajabulela ufana umhlangathi khehlela umzulu amancengezi. Nginkinga ukotini cishe ngathi ugqoke kahle washaza. Majozi ibhantshi alingeni ngapha khehla ufuna kube mina kuphela kubukwayo lana. Yebo dokotela. Hayi uthi phela ufake ibhantshi ngoba manje uzodidisa manje ngathi wena ipresent. Yebo dokotela. Wena uzokhangisa mina ngipresent abantu yabo. Akungcono uxolise dokotela. 0615830114 kungale number siyisebenzisa. Dokotela lapha ngizoshintsha inamba yami. Inamba yami ebengiyisebenzisa ethi 0604538 angisayisebenzisi ngiyivalile. 0615830114 inamba yakho entsha. Inamba yami entsha leyo umuntu azongithola kuyona. Ufona kulo number kuphela. I-alternative number ithi 073 564 0400. Okay, inamba mesingabuza uyishintshiswe ukuthi usugqoka kahle uyishintshiswe yini mhlawumbe ngoba phela ngiyalita ke vese ngiyalita kukhulu ngiyalita hayi ngiyalita kahle ngiyakuvuma phambi kwecamera kodwa ngeke ngemuva kwecamera. Ngemuva kwecamera Ngeke. Ngiyabheja ngami ngeke. Hayi ngeke mkhulu ngeke. Dokotela ngiyabheja ngami. Ngiyabheja ngami dokotela. Ungalenzi dokotela iphutha ukuthi ufune ngikubonisa into engafanele ukuthi uyibone ungalenzi iphutha. Okwakho njengamanje task engikunikeza yona ngincenge. Ngincenge dokotela ngincenge manje. Majozi asikhulumi namhlanje kakhulu. Sikhuluma ngenamba. Yebo dokotela. Sikhuluma ngokuchazwa kokusetshenziswa kwegwinya ngendlela effective unless umudlala. Umuthi wena hayi ufuna ukwenza indlela kodwa effective. Ukuthi ingane yeke ukuyiphuca. Yebo dokotela. Icele. Yebo dokotela. Imi ngasafuni nali yeke. Hamba wenze lenye. Ngigqugquzela kakhulu lokho dokotela ukuthi nginento ezimbini engazithandi kulento egwinya. Ukuthi ingane ungavumeli inhliziyo ukuthi ukwazi ukuthakatha ingane yomunye umuntu ngesimanga segwinya. Angihambisani nalokho ngoba ngiyokulapha uma ungenza lokho. Ungalithatha igwinya ngenkani enganeni. Awusichazele ngokuthi siqalele phansi kwenzekani lapha egwinyeni. Dokotela ngifuna umuntu ongizangizana negwinya. Leli gwinya dokotela mali lunywe ingane dokotela eneminyaka kusuka ku7 kuya kusho ukuthi nje engakuthomba sikubeke kanjalo. Dokotela lengane ngifuna lengane lilume noma legwinya noba kathathu. Ubese legwinya lelo bese uyalicela uza nalo kumina. Ngizokuretire emsebenzini angifuni lethu ukuthi uthi uyindoda noba umama uhlale nemali u5000 ozowulinda kusuka ngomhla ka1 ngizoshaya umhla ka3 ulinde inyanga imali e1. Namhlanje ngizothi lonto ngiyayiqeda. Ngifuna uze nalegwinya uretire emsebenzini uphile lempilo engathi mina ngiyayiphila. Lengane iphucele legwinya ikunike kodwa bengafuni naliyeke ihambe. Qala phansi uma usuyinike linopholoni. Why ungayiqali ngelinopholoni? Why ugcina ngelinopholoni? No dokotela, izinto ezihlula ingane upholoni. Ingane yezwana kakhulu upholoni. Uma ufuna ukuwina ingane ufuna ube neapproach. Approach yengane ukuthi uyinike into ezoyithanda. Ukuze nikwazi ukuzwana ngoba mawuke wathi uyaqutha legwinya ngeke dokotela. Ngeke ngizwane dokotela. Khohla. Kwamina ngeke uzwa ngeke izilunge lento. Ngifuna ingane ikunike mawuma. Uthini abantu abagcwele ukudlala? Bathi wayibona into egwinya. Uthini kulomuntu ozothi nje uyikhuluma nje abona ngathi egcwele ukudlala? Ngoba 0615830114 akufuni kube sengathi ubalekile kuleya namba. Yebo dokotela. Akuveli kuleya namba leyana uthatha isinqumo sokuyivala wayimisa. Khona umuntu ozokufonela ngenamba ngoba ijethi ayikho ke lento esho Majozi ugcwele ukudlala lo muntu. Dokotela ngisengumuntu noko osekhulile. Ngilo ngaqala ukushutha la angiyena umuntu odlalayo. Nami futhi ngibafuna abantu abadlalayo empilweni yami. Njengoba ngishintshele inamba hayi ngoba nakho khonto engiyibalekelayo. No. Ngifuna le number abantu bathi bayangifonela abangangitholi dokotela. Ngithi ngiyafona kwa MTN ayilungi. Asiyeke inamba singene kulomsebenzi. Bayawufuna ke nanku umsebenzi. Uthini kuyena olwesibili namhlanje siye kwi-weekend uyaphela lo nyaka. Kuloko ukukhuluma indaba egwinya abantu bethi sasithi mhlawumbe uyadlala. Yebo dokotela. Dokotela ngifuna umuntu okhathele mina ukuhlupheka.
mina ngizoqeda inhlupheko dokotela eBhayibhelini ngifuna ukuthi ngibe uMoses ngikhipha abantu eGibhithe yebo lapha dokotela ngifuna umuntu othi ngikhathele ukuhlupheka hayi ukuthwala ngoba into egqilaza abantu lento ekuthiwa thatha le asithathi lento la ngifuna uze negwinya ngizokulungisela impilo yakho ngilungise yonke into angazi ukuthi ngakufanisela nani kodwa nje into ezothintwa wena ngaleso sikhathi leso dokotela ngisho nentombi yakho lala nayo dokotela iphumile eGibhithe ngesimanga sakho ngisho ungangena eThaveli dokotela ungene lapho kuthiwa kungene khona umuntu ngisho ngayesiphaza la kungene khona wena dokotela yazi lesho kade ngise eMozambique ngingena ngaphuma ngeCoast Bay ngathi siyafika lapha kunendawo ekudayisa ukudla nje ngendlela eright ukuthi indaba engcolile ke vese siyafika lapha bahleli phezulu kwamatafula bawuthula umama lona nentombazane lena edayisayo lapha izumba ke vese kanti amazumba uyase ngawasebenzisa agcina kwena then agcina ngufakazi ukuthi uyawathinta amazumba akagcine kumina walethe kumina ngiyafika bawu2 singeneke nalabo abangigadileka abasamba nabo u3 then ngingene sicela ukudla ke mase basenzele within 2 minutes kwagcwala into eyisingamtshela ke lo moya esihamba nathi ayibona ngiyakho ngayifundile lo muntu udosa ngespoke sami manje igwinya dokotela igwinya dokotela abantu dokotela namanje ngikhuluma naye ngihleli nje abantu bambezela bazolanda igwinya yebo dokotela igwinya nje mkhulu uyavuma ukuthi siyisebenzise number 0615830114 ukuthi njengamanje abantu abathathe yona inamba esengizotholakala kuyona leyo dokotela lebe ngiyisebenzise ethi 060 ngiyayivala ngizodivorce nayo angiphinde ungaphinde ungifonele ngoba ayingeni abantu abangithuli ba end up befonela abanye abantu engingahlangene nabo phela mina dokotela ngihlangene nawo ngiyashuda nje phela sashuda nje phela sihlukane kahle baba dokotela lo baba Majozi lana usinika inamba yakhe entsha 0615830114 esithi ke mthinteni kuyona valelisa ke mkhulu baba dokotela ngenkulu inhlonipho lokho engizokwenza akukona ukubalekela abantu nginamba yami ngiyacela abantu be-understand isimo sokuthi ngizama ukuthi ukuxhumana kwethu akube kuningi manje le namba engiyisho la ethi 061 iyona namba esezosetshenziswa umkhulu Majozi kusuka manje ngize ngiyobeka inhlabathi esifubeni ngiyabonga baba dokotela baba isizwe baba Jabulani ufana nomhlenje kehle mlungu siyabonga ayibonga Nkosi baba